ofunda kahle ukhona ngafunda lapho afunde uverse 21 fast khehla nenza njani lapho awusanibonani kuleli cebo he will understand and say well done yangipheka ke lengoma weingane kaNkuluNkulu ngisebhodweni nje lalento ethi kuzawufika isikhathi la khona silindele well done khona angazi noma ningahlabelela into encane nje kuleli sonto cela ningaphuthumi bafethu ningaphuthumi niyashesha manje lapho kanti ngifuna siniwabuzele nje kafushane and say well done ayangakasho kahle nifanele nithini manje lapho nathula nje hayi bakithi he will understand and say well done ukuthi manje nginikwe u15 minutes kufaneleke ukuthi namphela ngiyiqopha ikhala njengentombazane encane u15 minutes ngubambe kodwa lokishilo lento ngiyazi ukuthi ikhuluma nobani ekhaya yenziwe iwi ilala hala ilala hala
ungavumi wemfowethu sometimes engathi ungangavuka ekuseni ngoba uzwe ukuthi izinto ziyakushaya ziyakuhlephula uzwe ukhathala uzwe uphelelwa amandla engathi ungangavuka engathi ungalala nje njengabantu abalalayo